Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa, the continent of hope. Africa. Ubuntu, umphako ongaboli. Fihla ihlazo kamakhelwane. Yilokho kuphela sokusho bese siyahamba. Angiqale ngibonge mhlambe SABC Ukhozi FM lapho engisebenza khona, lapho ngitohoza khona, abazivumelayo nokuthi futhi kuyahambisana nezifiso nezimfuno zenkampani esisebenzayo ukuthi si revive ispirit of ubuntu. Silana today ngoba bakwazile ukuthi basinike nje leyo platform ukuthi ke wenze noma yini ezokwazi ukuthi yenze njani kubenefite umuntu. Ngoba la sisebenza khona mhlawumbe iminxa mithathu. Kufanele ukuthi kube yini SABC Ukhozi FM olisebenzelayo lubenefite ngokuthi ukhona. Number 2 bese kungumlaleli okuyena ofaka imali ukuze sihole bese kuzogcina wena. Nithatha iminxa iDeal Food. Siyabonga kakhulu SABC management eGoli, management eThekwini, siyabonga kakhulu ngoba ukunginika leli thuba kwenza ukuthi lento etshalwe kimi ikwazi ukuthi isheshe ifinyelele wonke umuntu ngoba okwame ngumele ngiqashelwe ukwenza lokho kuthiwa i-traffic report yabo i-road safety ngiqashelwe lokho. Kodwa leso sikhathi esincane uyakwazi ukubuka ikhala njengomama adela phathe ethi uyantshontsha, siyakwazi ukuthi untshontshe ubuke ukuthi yini masebenzela abantu ekuthiwa 7.6 million 7.9 million yini ongayenza ukuthi nabo mabehambe emgwaqweni ethi ngeke ngalilaleli ukhozi ngoba ukhozi angigcini ngokulalela kodwa kuhambe kuyoba nento ezokwenza ukuthi nami makukhona okungehlelayo mabekwazile ukufika ithobeka amanxeba. Bese ke zonke ke ezinye inhlaka lezokusakaza siyabonga kakhulu ngoba udaba la ekhaya belingaphethwe ukhozi phela bengaphethwe SABC phela wonke umuntu ubekwazile ukuthi abambe iqhaza ifamily yo TikTok, family yo Facebook. Uma ke sikhuluma ke esesithole lo mbiko singakwazi ukuxhumana nomndeni ngawucinga kulona ukhozi umndeni. Kwayibona abezwayo labezwa khona base besondela ukuthi ke singabamba kanjani ngoba makunesika kunomuka ovelayo wena kufanele wena msebenze njani usheshe ufike lapho ububhuti wakho nomdala ububhuti wakho nomncane ubuke ukuthi kuphi la ungabamba khona ukhumbule ukuthi abantu mabesemanzini baveli bekhungatheke bengabe sayibona indlela ukuthi yipi. Okubalekile ukuthi mase kuvele umuka kanje sekubalekile ukuthi thina ngisho baya afforda masifika omama bethe shaye odongeni sife sithi hlala nje kanjalo thina sokugijima sibonga ukuthi ubani sibabizayo bebambe kungcono ukuthi bethi beseyinhlungwini kodwa bazi ukuthi kunabantu abazobathumela. Bangixhumanisile ke noZanele uzanele ke kusho ukuthi wena besicoordinator naye eseGoli emva kaZanele kwangena mama Maphumulo kuhlalo wa-national wakwaSantaco wamatekisi sayibamba liso bathathu sayigijimisa lento sayigijimisa. Kodwa okwenzekile mhlawumbe ngizokusho la ongeke fanele futhi ngingakusho ukuthi uma sikhuluma bakhona abantu abarespondile esebebuza ithini account ngoba basheshe befike lapho bayazi ubuntu thina yiloko ithini account ukuze sikwazi ukuthinta. Wayiletha uZanele sayifaka le account bafika abafike kumina mhlawumbe babe bathathu angiqale ngobuild it uLundi sakhuluma nobuild it uLundi umanager wakhona sike sasebenza naye sakha indlu kwaNongoma kaMama owayinukubeziwe ibona babekwazi ukubamba le iqhaza kakhulu. Manager wakhona sakhuluma wathi uzozezovela bavelile ngcine bengilethela nje ithomba bavelile bephethe no George itank 5,000 liters. Yes kuthe kusenjalo khona insizwa zase ngakafiki lapho kuthe sekunesidididi sendaba ze-DNA ukuthi sekufuneke i-DNA kuthathwe umama ayeGoli. Insizwa ezwile lapho ngoba besikhuluma phela eRadio sikhuluma ku social media khona insizwa kwaSibiya yakwasenkandla kuthiwa uDiliza yathi hayi mina akukhuleka ngwenya ufuna ngehle nini ngathi Zanele
khona insizwa ethi izomlanda uma wengane ekhaya. UZanele uthe sakhuluma nomndeni, insizwa yaphuma leGoli uDiliza ngemoto yakhe singafake lutho. Kulo mzuzu bengisakhulume noMasango ophethe amaphoyisa lapha eMelmont, ngithi indoda uDizila sinawo phela uhlanganisa negeng noma yilena yenu lokhuza discretion yabona bayazi discretion siye. Uthe ebuya uZanele ezosho ukuthi ekhaya bathi no ngeke kuvumeleke ukuthi asuke ecansini. Leyansizwe besise for Christ. Ngathi sathuyibamba lapho ungasanyakaza esase for Christ. Asimfakele Dizila asimfakele lutho kuleso sikhathi. Besikade sisakhuluma nje wathi hayi umama siyamlanda mawengane ba kuyaphuthuma ngale khonakeleka kuthiwa manje kufuneka iDNA sekufuna kuthathwe masolinda amaphoyisa kuzosithathela isikhathi ngoba ayozofika ngolwesihlanu. Sathi hayi ngeke phela okwethu ukuthi senze ngayo indlela. Uthe ufika lo 3000 kaMasango neteam yakhe umfice sese for Christ. Siyabonga kakhulu uDiliza waSibiya eNkandla. Sibonge kakhulu uMasango neteam yakhe. Masango uphethe amaphoyisa lapha eMelmont umphathi omkhulu. Siyabonga kakhulu. Ngemshiye kumeya ubaba uNtshangase. Yena ebesiloko sikhuluma naye engithembisa ukuthi uzothumela iteam yakhe iyobheka ukuthi kuphi la engabamba khona. Ngoba inhloso yethu ukuthi umndeni awunganyakazi. Umndeni awunyakaze zinhlungu. Umndeni awunyakaze usho ukuthi ufuna ukuthi kodwa thina sikhona. Nesululende futhi uMasipala kwabanjalo angitshela umeya uNtshangase ukuthi hayi khona ithimbe sekuthunyelwe. Athi okay sekuyalunga ke manje. As long as umndeni uzolokhu uhleli sifihla ihlazo kamakhelwane. Ubuntu umphako ongabuye. Reviving the spirit of ubuntu. Ezinye insizwa zase Maritzburg zama Uber ezafona iholwa insizwa kwaShange zathi kuphi la singabamba khona. Ngathi mina hayi nansi account mawuthi uzobamba mina ngunike account. Zafakwe account zaletha proof of payment zathi 9100. Athi kulungile Zanele. Kanti khona abangcwabi abafike before kungakashiya ukuthi songcwaba nini 21st century bafika bathi babomsweni sizwile ukhala sikhona thina available. Ngathi ngathumela kuZanele. Kanti umama Maphumulo ngapha usefika nezakhe. Mama Maphumulo nawo usephethe ezakhe uthi imphethe icebo lethu la awume kancane futhi thina singapha ngaseGoli ngithena uhlalo national unamandla amakhulu umuntu ohlalo national mina nginamandla ngase ngivele ngithula angabange ngisaya kwa 21st ngiyosho ukuthi sengithathela amandla abantu bemzila abantu bamathekisi lo mama lo unamathekisi manje abantu abajwayele ukudla nemzila noma ama permit engekho bayidla imzila wawudla kanjalo ke umzila we21st century bekuyiyona efike eqala Nkosi yami ithi izongcwaba wathi mina ngiphethe icebo lethu nanga amakhosazana ke ecebo lethu wawudla kanjalo umzila ngeke ngisho lutho ngoba nomyeni wakhe ngapha eSouth Coast uyena ophethe onamandla amatekisi kwaMaphumulo ngeke uzukwazi ukwenza lutho ngoba igeng le uyayazi angijazi igeng olokhuza olokhuza kwaba ukuthi ke emva kwalokho kwafika mina ngibala lokho bese ngihamba kuphela ubuntu spirit of ubuntu nje ilokho engifuna ngifisa mina masikhuluma ngoba into engiyishoyo noma yikuphela ngekhona nje ngithi akufanele ufike emzini womuntu konakele kunesiga kunomuko hambile ngisizandla kanti uphuma ejele hawu hamba ushula izandla ngathi ulahlwe icala lesondlo sengane futhi ongayizali hayi Mawuye emzini womuntu awukwazi kwavele kokadalo angithi ngiyasazi ihlangana ngithi sasenzwela ukuthi sifake etshwaleni kwakusuka utshwala uthi ukuthi insuku bese zincane kwaphekwa akwangavuthwa bese kufakwa ihlangu sizosheshisa ukuthi imvubelo kusheshe kulunge ngoba vele bengahleliwe bapho mama bafika emzini womuntu bethwele amahewu bethwele utshwala ukuthi okay singa hawu namabhece namathanga sivuselela akudingi ukuthi uze mhlawumbe uyozuphathe cha lokho kusegcekeni umtsholo namazambane kodwa akungekho lapho ngisekutheni kwafika khona inye insizwa kwaBiyela kuthiwa uvika Biyela yaziwa ke ngendlela eziningi kodwa uvika Biyela
ngithe mangifika kuyena ngimfonela naye ngithi Ngwenya busuzwile wathi ngizwile ngathi Ngwenya mina ngithembeni ayikho into engizoyenza ngithembeni okay ngiqale yakwaKhumalo eFryhead esebenza ngale eMpumalanga ngishayela amaloli kwa SG Cole yena uthe inkosi yami now 500 manje ngikabi angaholi faka na 500 asimshayisa ndosi angifuna ukuze kube khona into ozosala bese kuba ke ngivala ngovika uvika neteam yakhe bayibiza ngani iforum iKing Cetshwayo business forum yeah bona bathatha iaccount kaZanele bafaka bebethe bano 20,000 ngibone sebefaka u25,000 bathi na 25,000 athi ya okwami lokho mina ngifuna umndeni onganyakazi okwami lokho ngifuna unganyakazi so kanti umama Phumulo ke usezofika ehambe neyakhe kwathi hayi pheke icebo lethu sizokuzwa no2 ngeke ngikhulumele ngoba ngabe sengimdlela umzini kodwa engizama ukusho ukuthi bafowethu masibekiwe emsakazweni bese kuxhumana nokuthi ekhaya ukhuliswe kanjani bese uyihambisa kanjena umsakazo ungashintsha izwe singayifaka lento ubuntu angifuni ukukhuluma indaba yengane nomhobholo nomoya omubi nomgolo odala ukuthi lengane ibulawa kodwa ke angeke ngihambe ngingasho ukuthi ke ufema yami unkampani umnomzana uDumo usiboniso sesikhuluma naye wathi ngimdlulisele amazwi enduduzo naye ubambekile ubanjwe lokho kumbambile kodwa naye okunye nje abazozama ukuthi bekhulume kakhulu ilento yokuthi ke imoto lezi e-hailing kubonakala ukuthi imithetho iyaregulator ngendlela okuyiyona bekwazi ukusebenza kwaphela wonke umuntu ufuna isinkwa akekho umuntu afuna ukuthi avimbeleke kodwa lento le omama khulekane ngoba ingane zenu ingane zethu izona ezizinkabi izona ezinqoma abantu uthola ukuthi ekhaya siyadla sidla isiqalekiso umuzi wakhiwe ngesiqalekiso kungcono ke mina babuye ngihlale nazo ngiyazazi mayisebuya ngale umuntu esebuya ukuthi semayoywana sephelele ushadini lento yokubulala abantu bafowethu ngeke izikusendawo phumani kulesi sikole sokubulala abantu hamba uyozama musa kusukela isiqalekiso sihlalele usilethe phakathi kwegceke phakathi kwekhaya uthothi ingane zakho zidla kahle ezinye ingane ayisadli la ekhaya impuphu ayisezongena akusezukuba khona lutho phezulu kwetafula ngenxa yakho ngenxa nje yobunja futhi ayizinja umhobholo nomoya omubi siyanicela bese ke elokugcina lithe umama kufanele ukuthi athole umsebenzi bakithi ngicela mina mase nimqashile bese niyangibiza ngizonenzisa i-interview ukuthi ke umqashile kunje ungambuzi ukuthi ama qualifications akhe nawa khuluma kahle ngoba ngiyagudla njalo mama Phumulo ngikhuluma kahle ngoba i-backup yami ngikhuluma kahle ngoba kunomeya ngikhuluma kahle ngoba kuno-MM ngikhuluma kahle ophongolo MM sasinayo emasocial e-121 battalion kanti uyafunda ngale ngemuva usiqhuba ngamadoda sikhuluma kahle how kuno deputy mayor sikhuluma kahle ukuthi isebandla wonke umuntu makukhona angakwenza for umama akahlale leso nsuku bese ke niyangibiza ningifonele hayi sesimqashile hayi ke sesiyikhuluma ibe mnandi ukuthi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona I thank you.